nganyukubezwa uthisha wami wase-high school, wanginyukubeza kusukela ka-grade 8 naka-grade 9. Ngagcine vele sengibona ukuthi hhayi shuthi le nto le yenzeka everyday, naye sekaze ujwayele akusekho nzima kakhulu njengasekucaleni ngalo suku acala ngalo. Uthisha phela yena lo wathi uma ungazama ukutshela abakini noma utshele uthisha omkhulu ngizoyijika mina le ndaba ngithi wuwe oyiphonsa kimi ongisejusayo, ini uthanda ukuyibona useduze kwami yabo. Ngangifisa ukuthi naye umama ngimchazele kodwa ngangisaba. Wangilala mose lo thishela angangicelanga, so yena isidingo sokuthi angicele vele bengingasiboni. Ukuthi umuntu wesilisa uma engithinta ngiyasaba. Manje uthisha la uyakulala ka-grade 8 naka-grade 9 usakulala, ukulalela kuphi khona esikoleni noma uyakuthatha niye somewhere endlini yakhe? Ngiyanibingelela ababukeli bethu abahle, ngiyanamukela kushow yethu i-Untold Stories. uSimphiwe wakwaNgcobo lona uMapholoba. Uma ukuthi awukaka-subscribe ungakhohlwa ukuthi usubscribe, usharele bonke abangani bakho. Angihambi-ke ngedwa namhlanje, ngihamba nosisi wethu. Sawubona sisi, ubani igama? Yebo sawubona sisi wami, igama lami uThando Lwethu wakwaShenge. Uyaphila Thando Lwethu? Ngiyaphila sisi wami, mina ninjani? Siyaphila. Namhlanje usivakashelile, ithini istory, kwenzakalani? Ngizoshare isitori sami ngokuthi ngake ngavelelwa inkinga ngisakhula ka-grade 8. Nganyukubezwa uthisha wami wase-high school, wanginyukubeza kusukela ka-grade 8 naka-grade 9. Yo sisi wami, ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Masibuyele esikoleni, kwenzakaleni esikoleni? Ngangumntwana nje oyimisele ngey'fundo zami, ngiyilo mntwana futhi othanda ukuyikhuthaza ngithi into mengayizwisisi kahle ngihambe ngiyobuza komem nakothisha. Bowumntwana nje othandayo umsebenzi wakhe? Yebo, bengiyi-RCL futhi. Manje uthisha la uyakulala ka-grade 8 naka-grade 9 usakulala, ukulalela kuphi khona esikoleni noma uyakuthatha niye somewhere endlini yakhe? Bengilalela khona esikolweni ngoba angicabangi ukuthi bekuzofika lesigaba sokuthi ngivume ukuhamba naye isikole uma siphuma. Bekakulalela esikoleni? Khona e-staff room. E-staff room? Noma ahamba eklasini lakhe, amanye amaklasi angithi lwane-staff room, i-room la babeka khona amaphepha and stuff. Yebo, lapho bekuba yi-after school. After school? Manje uyakubiza phambi kwezinye iy'ngane, woza lana noma wenze njani? Uma engibizela i-staff room la kuba khona nabothisha vele angithi ezinye iy'ngane zisesikolweni ziseklasini. Mase-ke shuthi uma kuzoba yi-after school athi Shenge ngicela usale lapho khona into engifuna ungisize ngayo. Bese ezinye iy'ngane ziyaphuma ziyahamba ziye emakhaya, sekuyi-after school lapho. So wena ubusukwazi ukuthi after school nje ziyakhala ngawe? Bese ngiyazi ukuthi ngisisebenzi sakhe, ngisigcila sakhe socansi. Manje ngoba uyingane awukakazi ukuthi lezi zinto kwenzakalani, ugcine usu-enjoya noma bekwenzakalani? Ngagcine vele sengibona ukuthi hhayi shuthi le nto le yenzeka everyday, naye sekaze ujwayele akusekho nzima kakhulu njengasekucaleni ngalo suku acala ngalo ukunginyukubeza. Manje makakunyukubeza wena awu-affect-eki ndawo mhlampe enkomeni noma kwenzakalani nje? Yayi-affect-eka kwakuthi kwesinye isikhathi ngathi la mengiphethwe umchamo kuyashisa, mengiceda ukuchama kuba buhlungu, ngathi nje mengiceda ukuchama ngavala amehlo, kwakuba buhlungu nje noma ngizwe ngathi ngiphethwe umchamo kanti nje yi-drop. Uyamtshela umama ekhaya noma ubaba noma ubani nje osekhaya ukuthi hayi bo mama ngisenkingeni esikoleni kwenzakala kanje? Uthisha phela yena lo wathi uma ungazama ukutshela abakini noma utshele uthisha omkhulu ngizoyijika mina le ndaba ngithi wuwe oyiphonsa kimi ongisejusayo, ini uthanda ukuyibona useduze kwami yabo. Ngangifisa ukuthi naye umama ngimchazele kodwa ngangisaba. Manje mhlampe indlela yokugqoka esikoleni yiyo eyenza uthisha ukuthi aze ayigcine sekubona njengomuntu angalala naye noma kwenzakaleni nje? Mhlampe indlela yokugqoka, ubugqoka kanjani esikoleni? Ngangigqoka nje kahle sisi wami, isiketi mhlampe esifika la, singavezi namathanga kakhulu yabo.
Manje mina ngifuna ukwazi-ke le phathi ukuthi uthisha yena usujwayele vele ukuthi ngiyalalwa mina, uthisha nje awusenankinga naye, usuyamfila nawe. Yebo sisi wami. Wase umfila vele? Kodwa kwakungasi inhloso yokuthi ngiyamthanda noma kwenzakalani. But manje uthisha usaqhubeka naye, uyamzwisa noma udlulile? Manje njengoba ngingaka? Manje njengoba ungaka. Sengandlula. Ngabe sengashintsha nendawo yokuhlala ngayohlala ngayofunda e-boarding school. Ususe-boarding school, uyavuleleka ekhaya, uyabachazela noma usathulile? Uma ngamchazela ngiyacabanga nge-term yesi-3 sengise-boarding school. Sengimchazela ukuthi yini into eyangisusa kuleso sikolo ngize ngiphume kuleso sikolo bengifunda kuso ngiye e-boarding school. Wathini umama, kwenzakalani? Na-reporter noma uyamshaya? Sazama ukuyoreporta khona e-police station. Icala waboshwa, kuhamba kanjani? Hhayi, icala kwaba yinto engekho nje, intengentenge. Amaphoyisa bathi isitori asiphatheki. Ukube ngangifisa vele ukuthi uthisha yena lo yaboshwe ngangizomreporta the first day. So ubona bathi nawe bowuthanda kahle kahle? Bathi nami njengomntwana wesikole ngangithanda ngoba bayasho ukuthi ingane, ngokucabanga kwabo bathi ingane zesikole vele zisile, zawathanda amadoda amadala for imali. Mhlawumbe bathi mina ngangenzela ukuthi ngibukeke njengomntwana ohlakaniphile esikolweni, zokhona ukuphasa ngamalengiso. So wena uthisha vele kwakukhona kunika khona okufana nemali, mhlawumbe ukudla, ama-chocolate? Cha, kwakungekho. Wayelala nje nawe bese eyakusabisa? Mase ayangisabisa, asho ukuthi uma ungazama ukutshela abanye abantu icala lizoba ngawe. Manje manibuyele e-police station akusenalutho? Masibuyele e-police station bathi ilokhuzane i-case number le yalahleka, akusekho vele into nabo abazoyenza ngoba no detective lo beyaphethe i-case bathi wagcina sekahambile naye emhlabeni. Kwahamba no-detective emhlabeni. Manje icala laphela kanjalo, usaqhubeka uyafundisa uthisha? Angazi noma usaqhubeka yini uyafundisa ngoba angisahlali vele la bengihlala khona, sengiphinde nga-relocate njengoba ngimdala manje. Ngakhulela eThembisa ngokukhulu. Wakhulela eThembisa. Manje lo thisha awuzange nje usambona emva kwalapho, awuzange usahlangana naye? Azange, ngahlangana naye nje the time sisazama ukureporta, waphika naye. Wathi angikase ngiyenze le nto le, njengoba usho nawe detective ukuthi ukube ngayenza naye afise ukuthi angireporte, ngabe wareporta the first day. Wena wawusuthanda noma? Ngase ngithanda imfezwana. Wawusuthanda mhlampe ukuthi akubize? Cha, ngangingathandi, inhliziyo yami nje yayibuhlungu makathumela ukuthi aningibizele lapho bani eklasini nesishi. So uyazi ukuthi uyoyenzani makakubiza? Sengiyazi, akangibizeli mhlampe into enhle noma ufuna ukungithuma noma ungibizela vele ukuthi azongisebenzisa ngenze i-sex slave yakhe. Okay, hhayi sisami, ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Kwezomjolo ngake ngahlangana vele nomunye umfana khona e-boarding school wa-grade 11. Grade 11 nakhona unyaka sowuzophela term 4. Manje mawuhlangana nayo unawo lo mqondo wokuthi manisemjolweni kuyalalwana noma wawufuna vele akulale ngoba usujwayele phela? Ngiyacabanga ukuthi vele naye bekazele yona into eyodwa ngoba vele sengijwayele ukuthi wangilala mosolo thishela angangicelanga, so yena isidingo sokuthi angicele vele bengingasiboni. Bese kumnandi nje ukuthi bakulale nje? Yebo, kodwa kwakuba nje nalokusaba ukuthi umuntu wesilisa uma engithinta ngiyasaba, umzimba igazi ngathi liyabaleka, uyabo. Eish. Sisi esikoleni ka-grade 11 uyekile umjolo, kwenzakalani? Ngagcina vele sengiyekela isikole azange ngisasiceda. Wayekela isikole? Ngoba phela use-boarding school, wayekela ukuthi uyaphuma wahamba? Ngayekela nje, ngaphuma hamba, kwathi ukubhalwa kwey'kolo kwaba ukuhamba kwami, mekuvulwa iy'kole azange ngisabuyela. Awuzange usabuyela? Manje usajola noma? Sisi wami, umjolo vele ngawuyeka ngoba abantu besilisa ngangisengasabathandi, ngibanyanyile nje. Ngenxa yomuntu wesilisa oyedwa wangihlukumeza ekukhuleni kwami. Manje wa-affect-eke kangakanani ukuthi mhlampe awusajoli?
Ngi-affect-e vele ukuthi angisajoli, ngagcine senginikela kakhulu nasetshwaleni. Oh, sowusetshwaleni kakhulu. Ngiphuza kakhulu, i-stress. Uphuza kakhulu. Kunzima. Manje mawuphuzile ubona ngathi kuyehla noma awucabangi? Phela abanye mabephuzile la bakhala khona, kwenzakalani? Angicabangi, ngizwa ngathi vele ngijabule kakhulu, ila injabulo yami engiyithola khona. Isetshwaleni. Manje ngoba phela sowujwayele ukulalwa, sowenze njani manje? Mengisetshwaleni. Ngoba phela ngithi usujwayele ukulalwa, sekwenzakalani manje? Sami vele sokukudakwa, kodwa kwezinye iy'nkathi ngiyayigada ngithi mengidakiwe ngibuyele khona futhi endlini ngiyoyilalela. Ubukele endlini. Mase i-stress vele siyangibamba ekuseni yabo, inhliziyo ibe buhlungu, so yiko ngathi ngahlezi nginotshwala. Sisi wami, solokhu-ke kwenzeka yonke lento, uke wahlangana naye-ke ubhuti lona uthisha wakhe wasesikoleni, kwenzakalani? Yebo, ngangikile ngahlangana naye kodwa khona vele kuma-event ngambona ngingakadakwa kakhulu ngisaphuzile kodwa. Into yanini? Into mhlampe a month ago. Sure. Yes. So ukumbona kwami ngingakaphuzi ngaleyo ndlela nami ngazama ukuthi angangiboni. Ngaphuza kakhulu, ngaphuza ama-shots yonke vele inhlobo yotshwala ezongidakisa. Mase ngiyahamba ngom-approach-a, ahamba nabangani bakhe ngakhosa isini vele wonke umuntu asebuke thina khona laphayana ku-event. Manje ufika kuye uthini? Uyamngena nje noma ufika nje uphosa inqindi? Ngafike nje ngamngena ngathi, ya wena sigebengu, amagama nje ahlabayo, ngamthuka, ngampenda nje vele ngamagama, ngimzwisa ubuhlungu lo akangizwisa bona ngisafunda njengengane encane. Manje bathini abangani bakhe, bathini abantu ku-event? Abantu ku-event vele abantu abathatha amavidiyo, abangani bakhe lokhu bathi, mfowethu awushaye lo muntu, yindaba enza njena ini. Abanye bathi susani lo muntu lo uyahlanya, vele bangikhipha kanjalo ku-event. Waphuma ku-event basala abangani bakho? Ba-decide ukuthi ngcono bacoshe mina ngoba ngasuka la bengihlele khona ngahamba ngayohlasela yena, mabayibeka kanjalo. Bathi ngamhlasela. Sizile-ke babukeli bethu abahle ukuthi usisi wami unyukubeziwe esikoleni from grade 8 and 9, 2 years yonke uthisha, uyahamba uyobika icala, akwenzeki lutho, kulahleka amakheyisi, kwenzakalani, akalutholi usizo. But-ke manje wamoshekela impilo yakhe, bomntwana o-right ngisho esikoleni. Bafethu, bothisha, umthetho wethu wezandla zomthetho. But-ke siyabonga babukeli bethu, ungakhohlwa ukusubscribe, usharele bonke abangani bakho.